Good morning, guys. Ninjan, guys. Namhlanje ngidecide ukuba natural. Into engajwayelekile le. Decide ukuba yimina yazi yonke into natural. Lashes, hair, even inzipho zami. Natural namhlanje ngidle orange. Ngidla nama-fruits. Isirasi ngempilo ngikulela ivi. Ninjan, guys. Ngiyaphila njani katsheni? Anayinhlamvu le-orange. Should be modified. Eco health. Ngifuna wena mina. Awuyifuni imoto? Gaza nifuna imoto? Ungayitheli Nkosi yami ekuseni kanje. Lungaqa nosuku. Odinga imoto. Ngicela uthathe inamba yami lapha kwi-bio. Ngimenzele i-application. Alinanhlamvu, alidubuli. Should be modified. Really. Ngithi ngizama ukuba healthy ngidle izinto ezi-right. Ama-fruits. Kanti ngidla into animzwanga lo yababa lo yawutheni. Azikho healthy kodwa vele izinto e-modified. Ama-orange akhiwe lab la angenayinhlamvu. Futhi awasuka esihlahleni ne. Ephifes bone ekhanda. Ayikho iseThekwini. IseThekwini. Guys, angisengeni phela imoto kimi. Namba yami ilapha kwi-bio. Odinga imoto. Hlezi ngithi nahlezi ngifaka ama-weave ngidecide ukuhamba ngey'nwele zami nje namhlanje. Decide ukuba yimina. Yini manje le? Yabo nje. Yabo nje futhi. Yini manje lokho? Mhlawumbe ama-chemicals. Ngiyadlala. Ngilambile ngahlezi ngiy'lambele nje. Ngisingahlezi ngihlafuna. Kwenziwani la ekhaya? Ngiyadla. Ngidayisa ney'moto, guys. Morning below. Njani? Wamuhle i-Snoop yini leso mama? Yes, i-Snoop. I-Snoop lesi. Naso basibhedile nje. Bengivele ngabathembi vele e-Port Shepstone bangiphoxa ngempela. Ulayini kumele ngabe upha nendawo. Port Shepstone. Ingakho uma ngifuna uku-install into esikhathi esiningi ngiye eThekwini. Ngiyalento.
ngathi besahlula isinophu. Hey. Hello darling, watching you from Kwamashu. Unjani darling? Manje ma-Holy Grant yengane uyaqualifya yini? Ngifuna imoto namanje. Cho, awuqualify. Cause i-monthly installment la iqala ku-3.5. Uzoyikhokha ngani ku-Holy Grant? Ngaphandle uma ukuthi khona imali extra yenzayo eceleni oyitholayo. Awusima, wa-fresh-ke kule weekend. Lo Monday wa-fresh. Uphethe kahle, ngiyaqala ukubona u-fresh kanje. Ngiyaqala ukubona u-fresh kanje Monday. Une-energy. Yazi ufike uzele ukhathele. Awu yebo bakithi, yebo Nkosi yami, awu yebo. Une-energy namhlanje. Monday uqala awu bamcini. Ungafunani nje etafuleni lakho? Ngisuka kubhina etafuleni lakho. Isingenzani etafuleni lakho? Ngisuka kubhina. Good. Kanjani manje? Udosa amadilele embhedeni. Lentombazane. Ngiyabonga. Ngiyahamba ngesinokubhakithi mamcini. Ukuthi angithandi nje. Angiphikela nokuthini? Ukuthi nina nivele ngijaja ngento eniyibona ngaleso sikhathi. Chabo. Luka uSnoop ngiyafisa ukubona Luka uSnoop. Angithandi vele ukubona. Wathi wena awuluki. Ngisilo kanjani? Ukuthi ngisilo kanjani? Wathi awuluki uhambe nawo. Ngiyahamba nawo sometimes but kancane. Angikuthandi. Kodwa nga-install. Usuzo-installa nje manje. Hayi kahle wena. Shayisini nalo ngomoya. Shayisini ndiyikhanda ngomoya. Ngiyala yazi into eyenza nginey'londa ekhanda cabanga ngishilo. Ushiso muthi urelaxile. Ngidayile angithini wezomoto ezi-brown bengidaye ngo-brown. Bekumele ngiyibuyisele zibe black. Udayi wabantu bayiqinisa yini leyo yawazi nawo. Singa-reverse ngasho. Manje ikhanda Wena wawudayelani kodwa ngangifuna ukwamuhla nge-graduation yami. buka manje i-graduation. Isidlule phasi ngibuyela-ke Ukade kuba wawungayishaya kodwa i-ponytail e-black. Hayi hlezi ngishaya nange-graduation ngishaya e-black. Ngangifuna i-brown, ngangifuna ukuhluka, ngangifuna izinto ehlukile because awuzinto amakhulu. Hayi ubuyile-ke lo ukukhuluma. Mawusebenze manje. Njengoba sisebenza. Hayi manje. Yes, ngilule put chipstick guys. Asihlanganise mina ngine-2 rand. 2 rand for imoto kanjani manje? Hayi awunyusa i-budget. Ayikho imoto ozoyithenga ngo-2 rand. UseThekwini. Ngicela udlale ngami. Awuqala uthenga imoto kuqala. Bese ngidlala ngawe. House Pongo. Knowledge.
Andihlale lesibongo sami bakithi. Bawu-requesta. Monday, isipho sakho Monday. Where? Oh, niyahamba namhlanje? Angazi wayazi lona. Baya kwi-display. Apparently, I was gonna check.